Ezinye izinto ezimbi ezizenza kwabanye abantu ziyimbangela yokuthi singaphumeleli empilweni. Unodaba lalo wesimame osibhalele mayelana nokuhlushwa inkabi owayecela ukuthi imbulalele umyeni wakhe. Lo simame igama lakhe uFranklin. Udabuka ngapha endaweni yaseFriday elokishini elidala. UFranklin esafunda emabangeni aphansi bethanda ukumodela. Uthi ngaso sonke isikhathi bengama-competition ebephuma unumber 1. Uthi kwashintsha isikole wahamba ufunda kwenye indawo ebizwa ngokuthiwa kuse-Best Grade. Uthi wathi nje mayifika kwa-grade 10 wahlangana nomunye umjito oyibizwa ngokuthiwa uMalasela. Uthi uMalasela wayewumjito o-right, waba umngane wakhe wokuqala njengoba engazange eze benomngane esikoleni futhi akaze bene-boyfriend ngoba bengakholelwa ukuthi ingaba ne-boyfriend esikoleni umuntu engeke emningi ngisho imali yama-toiletries. Uthi yena benamajita ngaphandle akwaziyo ukum-afford. Uthi uqhubekile waba umngane noMalasela baze bafika kwa-matric. Uthi uthe mayefika kwa-matric uMalasela waqala wamshela. Uthi hayibo uMalasela waqhubeka lokho emshela. Uthi wazomtshela ukuthi if eqhubeka uMalasela emshela uzophela umngane babo. Uthi uFranklin uthe mayefunda umatric kuhamba isikhathi wahlangana nomunye umjito oyibizwa ngokuthiwa uGrootman. Uthi uGrootman wayemdala ena-55. Uthi wayedumile nje lokushini aziyo ukuthi udrive imoto e-expensive, u-own amahhotela kanye nama-property. Uthi uthando lwabo lwalu-right noGrootman. Uthi ngoba wayenemali wayemdizela. Uthi wayemnika lonke uhlobo lwemali ongalicabanga. Uthi wayemthengela iy'mpahla, emthengela amafoni, uthi emthengela yonke into ezizwe ebalulekile uFranklin. Uthi kuhamba isikhathi bagcina abanye abantu emphakathini sebenomona naye ngenxa yokuthi ebephosta ko-Twitter, ko-Instagram ngempilo ebeyiphila. Uthi futhi noGrootman bebehamba indawo ebizayo, ama-restaurant abizayo kanye namahhotela. Uthi kuhamba isikhathi uFranklin wamitha. Uthi in 6 months nje ethandana noGrootman ovele wamitha. Uthi uthe esemitha wathi uGrootman akasikhiphi isisu. Uthi waxakeka ukuthi esikhipheleni ngoba bayathandana. Uthi futhi wayeyitshela ukuthi uGrootman uzojabula ngoba wathi washonelwa umfazi futhi akaze benenhlahla yokuba ney'ngane. Uthi uGrootman uyishintshile loo nto wathi akakhiphi isisu akafuni ukuthi emonele yena unomndeni. Usuxakekile uFranklin uthi kwenzakalani ngoba wayeyitshela ukuthi bazojabula bebe nomndeni bebe ndawonye ngoba uGrootman ebesemthanda. Uthi futhi uGrootman wampractitioner ngokuthi if akasikhiphi isisu uzowakhatha ama-benefits amnika wona and bazohlukana. Uthi wayebona engena-choice yokuthi ekhiphe isisu kodwa wayephatheke kabi. Uthi uGrootman wamnika imali eningi kodwa wathatha imali nje encane wahamba ukhipha isisu kulezi ndawo zama-abortion ey'shibhile. Uthi uthe nje esenza i-abortion yahamba kabi ngoba khona into ayenzeka kuye uFranklin waba ne-cyst. Uthi loo nto yamphatha kabi uthi une-cyst and wayengazi nanokuthi yini leyo. Uthi bathi i-cancer yesibeletho. Uthi kwamtshela uGrootman kodwa wangabi nandaba. uGrootman wajabulela nje ukuthi isisu usikhiphile. Uthi uFranklin uqalile wagula njengoba ene-cyst. Uthi lento simphazamisa ngisho esikoleni. Uthi kwaze kwaphoqeleka ukuthi esibhedlela. Uthi bethi mayefonela uGrootman emtshela ukuthi uyagula, uGrootman engamnaki. Uthi uxakekile ukuthi uyenzelani leyo nto ngoba wayekhombisa ngathi uyamthanda futhi wayemenzela yonke into. Uthi nje wavele waphazamiseka ngisho nasesikoleni ngoba kwaze kwashaya iy'khathi zama-exam egula. Uthi uFranklin ngalesikhathi lesesibhedlela umuntu wayemvakashela emlethela ukudla kwakuwuMalasela. Uthi wayengalindele ukuthi kungawuMalasela ongenza loo nto ngoba baxabana. uMalasela wayelokhu ebhizi emshela baze baxabana. Uthi kodwa umuntu ebemnakekele ebazi ukuthi udlani bekuwuMalasela. Uthi kwaze kwafika isikhathi sokuthi ephume esibhedlela ebuyele ekhaya kubo. Uthi uFranklin ebelokhu egula. Uthi unyaka wonke nje lento ebegula eluze iweight. Uthi uMalasela uke wenza into ehlukile. Uthi uMalasela ngonyaka olandelayo ukwafuna umsebenzi efesa kakhulu ngenxa yokuthi ama-university waye-apply kuwona am-reject uMalasela. Uthi uMalasela wafuna umsebenzi ngamandla kwaze kwayilapho khona ewuthola. Uthi uthe uMalasela mayethola umsebenzi waqala wafuna indaba yokuthi amlobole uFranklin. Uthi uFranklin wayebone engena-choice ngenxa yokuthi uMalasela wayemtakulile empilweni and wayebona ukuthi uyena omsizile egula lapho khona uGrootman esengasekho. Uthi uFranklin uMalasela uke wasebenza wahola kahle futhi uthi wavela ekhaya kubo wathenga nomuzi bashada bagcine sebehlala ndawonye. Uthi uFranklin wayebone engena-choice because eqinisweni wayengamthanda uMalasela. Uthi akaze amthanda uMalasela, kwaku-right nje bengabangani.
Uthi uFranklin ke bahlala ndawonye noMalasela yonke into yaba right. Uthi uMalasela ubonile ukuthi imali ayiholayo ayikho enough. Uthi decide ukuthi evule isitolo. Uthi kwathi kusenjalo waba nomqasho. Uthi bese seziningi izinto azenzayo uMalasela sekubuye ngazi ukuthi futhi akasamnaka kahle. Uthi futhi wayengenendaba uFranklin ukuthi imnake ngoba wayengamthandi, wayepretenda njengoba babethandana. Uthi uFranklin ngelinye ilanga kuthe esemall bahlangana nomunye umjida obizwa ngokuthiwa uT-Man. Uthi lo mjida ba-exchange ama-numbers, baqala bekhuluma bagcine sebethandana. Uthi uFranklin nalo mjida bebehlangana emaphaki noma bebhuke ukuze bebe ndawonye. Uthi uT-Man bekuwumjida nje ebe nomama wengane kodwa bebethandana esi-understanda isimo sakhe. Uthi uFranklin hamba uthando lwashisa noT-Man. Uthi uT-Man wazi wathi yena usemyekile umama wengane yakhe, uyacela nokuthi uFranklin ayidivorce le ndoda. Uthi uFranklin wayicabanga lento wabona ukuthi angekeze kwazi ukudivorce uMalasela ngenxa yokuthi wamtakule ezintweni eziningi and akaze enze lutho. Uthi uFranklin kwacabanga iplan, wacabanga isu lokuthi uzokwenza njani ukuze ahlukane noMalasela. Ukwacabanga isu lenkaba. Ukwacabanga omunye umjida obizwa ngokuthiwa uPatrai. uPatrai wayeyiNigerian, omunye umjida owayemshela njalo kuFacebook ejwayele umbhalela ku-inbox ukuthi uyamthanda. Ukwakhuluma noPatrai ngenxa yokuthi uPatrai bejwayele ukuposta kuFacebook, eposta ibhamu kanye nezinye izinto ebonakala engathi isigebengu. Ukwa-inbox uPatrai wambuza ukuthi ukwabulala yini. Wathi uPatrai akaze bulale kodwa ebejwayele ukuyidefenda nje abantu bebejwayele ukumbamba inkunzi esebenzisa isibhamu. Uthi kwamcela uPatrai ukuthi cela ukuthi ambulalele umyeni wakhe. Wamnika izithombe, wamtshela nanokuthi usebenzaphi, if mayimfuna uzomthola kuphi, iroutine yakhe ihamba kanjani. uPatrai wathi uzokhosta 70,000 ukuthi embulalele umyeni wakhe. uPatrai ucele ukuthi behlangane ukuze amkhokhele ngoba akakholelwa kulezi zinto zokuthi umuntu umdeposithele imali. Uthi ke bahlangana noPatrai, wathi uPatrai umsebenzi uzowenza in 3 days ukuthi ambulalele umyeni wakhe. Uthi liphelile usuku lokuqala kwathuleka. Uthi laphela usuku lwesibili kwathuleka. Uthi baze kwaye lapho khona kuphela usuku lwesithathu. Uthi waxaka uFranklin ukuthi ngoba ideal abayenze noPatrai bewukuthi in 3 days uzobe sefile umyeni wakhe uMalasela. uPatrai waqala wangatholakala nasey'ncingweni. uFranklin waqala ukuthi hayibo uPatrai akasatholakali ngisho nasey'ncingweni kwenzakalani. Uthi kwaba usuku lokuqala engatholakala ey'ncingweni. Uthi kwaze kwaphela iviki uPatrai engatholakala ey'ncingweni. uFranklin uqalile wastressa ngalento ngoba phela bekuyimali yakhe la ekhokhayo and ukhokhile kakhulu and nalo msebenzi wathi uPatrai uzowenza. Uthi uthe nje ngelinye ilanga sekuphela iviki wamfonela uPatrai wathi kuzomela behlangane, amaplan aseshintshile. Uthi waxakeka ukuthi mapha amaplan aseshintshile emkhokhela. Uthi wathi uPatrai ucela ukuthi behlangane lapho bahlangana khona the time emkhokhela. Uthi ke waye uFranklin bahamba bohlangana. Uthi mase uyafika leli Nigerian change of plans, lona angeke likwazi ukubulala umuntu ongenacala. Uthi waxakeka ukuthi kanjani ngoba ngikukhokhela. Uthi nje baxabana nje into engasuki phansi ngoba phela wayekhokhile. Uthi waze wathi uFranklin akabuyisa imali yakhe. Uthi uPatrai wanqaba. Uthi uPatrai wathi yabona njengamanje nobufakazi bonke ukuthi wena ubufuna ukubulala indoda yakho. Wathi ngisho ama-calls ebesiwenza bengwafaka ku-auto record. Wathi nginobufakazi bonke. Into ezokwenzeka manje ukuthi ngaso sonke isikhathi mangizizwa ngihalela ukulala nawe ngizokuthatha sambe siyobhuka sithokozise ngokucansi. Uthi uFranklin wathi uyahlanya ngeke uze kwenzeke lokho. Uthi uPatrai wamthreatenisha ngokuthi uzothatha le information ehambe eyoyinika umyeni wakhe noma edlulisele emaphoyiseni. uFranklin wayebona engena choice. Wathi kulungile uzokwenza lokho ngenxa yokuthi wabona ukuthi uzolahlekelwa nawo umyeni wakhe futhi akazi ukuthi umyeni wakhe mayifika le information uzoyithatha kanjani. Uthi wakwenza lokho. uFranklin esakwenza lokho uthi ebenokumthatha uPatrai behambe bobhuka elale naye. Uthi lento bengayifuni yenzeke kodwa lapha acasuke kakhulu uFranklin lapho khona uPatrai efika nomngane wakhe ethi abalale ndawonye. Uthi kwenzeka. Uthi wacasuka kakhulu uFranklin and wazizwa engesiyi. Uthi futhi wamkhuza uPatrai wathi kumele eqhubeka nalento ideal yabizophela. Uthi uPatrai wathi ngizothatha yonke le information
ngihambe ngiyitshela amaphoyisa noma umyeni wakhe. Uthi uPatrick uqhubekile weza nabangani bakhe uthi bezolala uthi ngelinye ilanga uFranklin uPatrick wafika nomngani wakhe. Uthi wanqaba wathi yena usekhathele uFranklin ilento lokho emlalisa nabangani bakhe. Uthi umngani wakhe waveza ukuthi iningi imali ayikhokhile la. Ucela ukuthi basothele indaba yabo ngoba yena iningi imali ayikhokhile. Uthi into ayibonayo uFranklin ukuthi uPatrick usamqwayizisa. Uthi usemlalisa nawo wonke umuntu ukuze akhokhelwe. Iyamkhathaza lento uFranklin ucela usizo. Ucela ama-advice ukuthi imaphi ama-advice esingamnika wona. Uyazi ukuthi izandla eziningi ziyawenza umehluko. uFranklin ucela ama-advice ukuthi yini angayenza lesi simo abhekene naso, ukuthi ehambe sheshe yoconfessa kumyeni wakhe. Uthi futhi uyasaba kumyeni wakhe ukuthi uzothi uyayiconfessa le ndaba eyithathe ngesandla sesinxele. Uyacela ukuthi simnike ama-advice aqondile ukuthi engenze njani njengoba esekulesi simo, njengoba manje uPatrick emqwayizisa. Uthi uyabona ukuthi uPatrick uyamqwayizisa ngoba umlalisa nawo wonke umuntu ngenkokhelo. Uthi noma ngabe kuthiwa lento yenzeka kodwa kwangamele kwenzeke kanje. Uthi uPatrick please kwakumele ethathe imali ebaleke, hayi lokho emthreatenisha ngokuthi uzotshela umyeni wakhe ukuthi ebezama ukubulala. Ngiyacela-ke kuma-comment ukuthi nikwazi ukumbonisa kahle uFranklin ngendlela ekahle, hayi futhi ngokumjaji ukuthi enze njani ukuze ephume kule nkinga lena akuyona. Ngiyacela kuma-comment ukuthi nimbekele ukuthi engasixazulula kanjani lesi simo abhekene naso. Ngiyacela niqhubeke nikhomente, nisubscribe futhi nilike, nishare. Ngiyabonga.